you know ukuthi even though kungaba ne-spiritual gift esivezwa ngolwandle, but at the same time there are evil spirits at the same time angavela futhi olwandle yabona. So uma ngathi uzibona mhlawumbe ushadiswa nento ezithize usolwandle kusho ukuthi usuke ushadiswa nale moya yalapho. Pastor, a very good morning. Ngiyakwamukela ohlelweni futhi. Yeah, nisebonga kakhulu. Ngiyajabula ukubona Pastor. Uma umuntu ephupha ngamanzi, ake siqale nje lapho nje ngenkulumo yethu namhlanje. Kusuke echaza ukuthini? Sibonga ithuba. Amanzi angachaza into eziningi ezihlukahlukene yabo. Yeah. Because kuya ngale simo futhi akusona lawo manzi lawo yabo. Okay. Because uma waphupha semfuleni, angaba ne-meaning ehlukile kunesikhathi waphupha mhlophe asengilazini futhi yabo. Okay. Kodwa sikhulume ngamanzi amhlophe asemfuleni. Uma uphupha amanzi asemfuleni aclean yabo. Normally kuba uphawu olungcono noluhle olusho izinto ezinhle. Engathi futhi ne-spiritual gift osukunaso yabo uma wabona amanzi lawo eclean yabo. Yeah. Kodwa uma uthiwa ubona amanzi angcolile, then uma wabona angcolile sekusho kunye futhi lokho sekusho ukuthi kungaba isimo esibe singahle sivele mhlophe ekhaya kungenzeka kuzoshona uma wabona lamanzi mhlophe angcolile, noma uma uphakathi wena osukuwaphupha kungenzeka aphinde achaze ukuthi kunomuntu okhulelwe noma wena okhulelwe futhi ayibo. Ngiyabona. So akanjalo yabo. Kanti futhi uma uphupha amanzi nje asengilazini nje amanzi aclean anguyinglazi uwaphuza. Kuhle uphawulusha lolu show ukukhanya kwezinto zakho nenhlanhla ayibona. Okay. Mawukhe mhlambe wathi uphupha ngembuzi ke nje kuleso sithuba kona kukhuluma ini? Mangathiwa ubona imbuzi nje emhlophe. Lapho suke kukhombisa inhlanhla nokuthi izinto zakho zingenzeka zikhambele kahle very soon. Futhi uma ungaphupha imbuzi emnyama, then imbuzi emnyama ihambisa ngenzeka isho ukuthi ukhona ngenzeka gule abanje umkhuhlane noma wena uzogula noma isho ibhadi elingahle lenzeke likubambe wena noma umunye osondelene nawe yabo very soon yabo. Ngiyabona. Kodwa futhi uma uphupha umhlambi wezimbuzi, omningi imbuzi laphana, mhlawumbe ngenzeka izimbuzi ezimhlophe nezimnyama ziningi yabo. Lapho inhlanhla futhi enkulu leyo yabo. Kusho ukuthi inhlanhla yakho enkulu ngendlela ukuthi akulula ukuthi bangayivimba ngeke ivimbe. Kusho ukuthi inhlanhla yakho enkulu impela ezokumangaza nawe yabo ezayo very soon yabo. Sibuyisa ke Pastor singaze siphelelwe isikhathi. I mean siqale ukukhuluma ngamanzi, ngiyabona manje sesibhaka inale mbuzi. Mawuphupha ke ngembuzi mhlambe zisolwandle noma zisemfuleni, lokho kuyaye kukhombe uphawu oluthizeni mhlambe. Kungalokuthi mhlawumbe mazi semanzini lamanzi akanjani uyayibona. Ngoba ngathi mhlawumbe uyayibona lembuzi semanzini ziyamuka. Obvious lapho access uphawu nje ungathi uyibona mhlawumbe lezi imbuzi zimuka nomfula yabo ngoba kusho ukuthi inhlanhla yakho ngenzeka iyahamba, inhlanhla yakho iyaphazamiseka uyayibona. Kodwa mangathiwa mhlawumbe izimbuzi uyazibona zilapha ziyaphuza, iphuza lamanzi, then uphawu lusha lo yabo. Ngiyathola. And then mawuphuphe ulwandle Pastor lokho kuchaza ukuthini? Ukuphupha ulwandle kukaningi yabo. Normally ukuphupha ulwandle kungayamaniswa ne-spiritual gift osukunaso. Okay. Yes. Kodwa futhi uma usuphupha usolwandle phakathi ukwazi ukubhukuda kulona. Phakathi emanzini impela. Ukwazi ukubhukuda kulo ukuthi nakhona kungasho i-spiritual gift, but at the same time kuyasho ukuthi uzokwazi ukumelana nezinkinga uma ukuthi la magagasi awakwehluli. Kodwa uma kwehlula la magagasi lapho olwandle mhlawumbe ayakugugula ayakuhlula, then kusho ukuthi uzobhekana nezinkinga esikhathini esizayo empilweni yakho yabo. Mhlawumbe sizokuhlula futhi yabo. So kubalulekile ukuthi uma uphupha ubone ukuthi hayi amagagasi uyawahlula, then that means uzokwazi ukumelana nezinkinga noma nama challenges ongahlobhekana nawo very soon elifini yabo. Sikhuluma ngokuphupha ngolwandle nomfula, ikuphi okuphethe amandla kakhulu noma kuyalingana noma chaza izinto ezihlukene? Bona ngikuchaza into ezifanayo because ulwandle liyakhomba inhlanhla uma luluhle licwathile lu right yabo, spiritual gift. Namanzi futhi ayibo ayakhomba lo because angithi remember ukuthi lama spirits still umoya lo sukukhomba olwandle, still umoya lo sukukhomba emanzini. Sengabe ukuthi mhlawumbe amanzi ayimpophoma eshayo noma amanzi ayisizibe esithule noma ulwandle, kodwa still lokho kuhambisana ne-spiritual gift osukunaso ayibona. Okay. Okungasho ukuthi mhlawumbe wena ukuze sakho siphakame ngafuna mhlawumbe uyolwandle
yabo esakho wena esakho mhlawumbe ukuze siphakame kufuna mhlawumbe uthole amanzi ayimpophoma noma wena esakho i-spiritual gift ukuze siphakame sidinga mhlawumbe uthole isiziba yabo sikuya ngalezo zinto lezi esisuke sive ngaso sikhathi leso ukuthi okay wena utshengisa ukuthi hayi amandla akhe angakwazi ukuphakama operate kakhulu uma ungaya lapha ya uyabo kanjani angithi fana noma uyothwasa uyatshengisa usuku la ufuna uyothwasa khona noma ukuthi nango ngakwazi ukuthwasa esho nala uyasuka utshengisa ukuthi hayi wena kakhulu uma ungayolwandle ila khona amandla akhe angakwazi ukuphakama khona noma uma ungayemfuleni oyimpopho noma emfuleni oyisiziba kungenzeka uwabone lamanzi as part of ukutshengisa ukuthi une spiritual gift noma uma uyibona ugeza kuwo lamanzi futhi ukukhombisa ukuthi hayi no mhlawumbe kunezinto ofuna uyisuse kuwena ukuhlanzwa okuthile ofuna ukwenzeke kuwena yabo emzimbeni.